Sani bonani balingani mapungu namatshitsi igama lami ngingu Spook EN isizulu sizophinda sichaze sicubungule imibuzo emifushane sathi kunamazinga amathathu into eyenza ukuthi siqhubeke nalokho siyabona ukuthi yebo ku siza sizile kona ukuthi siyenze imibuzo emfushane kodwa ke nanoma kunjalo kudingeka ukuthi siphinde sichazisise ukuze abafundi bethu vele bangafayili ikakhulukazi isifundo soqondisisa kanye nezinye izincenyezemibuzo lapho kuvela khona imibuzo emifushane izinga lokuqala sathi izinga eliphansi sathi kunezinqaye nje ezimbili zemibuzo sathi kunemibuzo esobala nganye nemibuzo edinga ukuthi kuhlelwe kabusha sathi inibuzo esobala isithupha kanti imibuzo edinga ukuthi kuhlelwe kabusha mine Because we don't want a situation where those that have already perused this video that I am talking about find themselves bored. Nonetheless, we don't also want to leave the others hanging. So it means if you are hearing this for the first time, you need to go and search for the video that postulates. the questions in detail imibuzo esobala ukukhumbuzana nje umbuzo wokugala uthinta amagama athi gagula capuna tomula nalamagama ake ayisithupha kodwa ke okubalulekile manje ukuthi lawa magama achaza into eyodwa achaza ukuthi shone lokho okukhulunywa ngakho achaza ukuthi kubhale lokho okukhulunywa ngakho njengoba kunjalo umbuzo wesibili uthinta amagama athi amaphuzu izizathu umbono neqiniso igama elithi izizathu lichaza ukuthi obuzwayo kufanele azi ukuthi kungani kwenzeka okuthile I gama elithi amaphuzu lichaza umqondo ovelayo esiqeshaneneni Ungakhohlwa ukuthi uma ngabe ubukela le video uphinde phela ufunde namanothi azobe ahambisana nayo I gama elithi iqiniso lichaza lokho okungenakuphikiswa igama elithi umbono lichaza lokho esingakuphikisa umbuzo wesithathu igama elithi imbangela lichaza isizathu umbuzo wesine uma sikhumbuzana nje umbuzo wesine uyafana nombuzo wesibili asidluleni ke umbuzo wesihlanu uthinta igama elithi chaza into oibonayo, noma usho into I want to juxtapose these two concepts, the concept of ugukaza, which is to describe, and the concept of paula, which is to comment. When you describe you tell us what is it that you have seen, but when you comment you go beyond what is seen. You even include your own viewpoint. Ukuyamanisana ukuqhathanisa okufanayo kumbe okungumehluko. Incanye yesibili yalelizinga sithena imibuzo edinga ukuthi sihlele kabusha. Umbuzo wokugula uthinta igama elithi finqa. Ukufinqa ukugoqa, ukuxoxa kafuphi? imibuzo elandela lapho sizoyihlanganisa sizothatha umbuzo olandelayo othi hlanganisa ndawonye okufanayo noma nikeza okufanayo sithathe lo mbuzo lowo siuya manisa nombuzo olandelayo othi nikeza okungumehluko lapha uya yamanisa Noma uyaqhathanisa ubheke ukuthi kukhulunywa ngani esiqeshanene ubhale okufanayo uma ngabe ubuzwe ngokufanayo ubhale okungumehluko uma ngabe ubuzwe ngokungumehluko Umbuzo olandelayo ufundeka ngaloluhlobo kaza gafushane sesilichazile igama elithi ukuchaza ukuthi lichaza ukuthini kusho ukuthi igama manje esingathi libalulekile yile ligama elithi gafushane lapho kuchaza ukuthi yena baphela thasisela kulokhu okubuziwe Sicela ukuma lapho okwanamuhla ngoba sibonisene niyazi nanisibathathu ukuthi ezinye izinto mhlawumbe ezidinga ukuthi sizibhale phansi kungeyona imibuzo kuphela ngakho ke sivumelene ngokuthi okulandelayo sizokubhala phansi sizobona ukuthi kufinyelela njani nginina nonke siyabonga kakhulu ulo siyatemba nizohlomula nakulokho nisalekahle